Alikho elishonela ngenazo izalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Uthukela liphawula ngenkinga yamanzi. Abayizwe yekhansela labo Lihola libe liboshiwe. Kanti ke bahlalele uvalweni eMabhek. Lezi zindaba ze1KZNTV kanti ke uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umeya kumasipala wesifunda umzinyathi emaphakathi nelikaMthani uPetros Ngubane uthi udaba lwamanzi balibeke phezulu eqhulwini kwimisebenzi yemkhandlu yansuku zonke. Lokhu ke kulandela izikhalo zomphakathi ngodaba lwamanzi kakhulukazi ematematolo ngaphansi ke kamasipala wasemvoti. Engxoxweni ekhethekile ke neziko lezindaba eMdlovana umbovu ke uthi ukwebiwa kwengqalasizinda yamanzi kanye nokuhamba ke kagesi kunomthelela kule nkinga yamanzi. Umeya womkhandlu wesifunda umzinyathi udlulise izinkinga ababhekene nazo njengomkhandlu okwenza kube nzima ukuba abantu bethola amanzi. uPetros Ngubane uthi ingqalasizinda ibulawa ukuhamba kukagesi. Siyavuma ukuthi amanzi ayinkinga ulethwa kwawo ezindaweni hayi la kithi kuphela emvoti noma emsinga enquthu noma endumeni. Kodwa ke kuthina into enkulu esifakele ingcindezi enkulu ingqalasizinda yethu. Kokunye ingqalasizinda yethu isindala. Okwesibili bese kuba ugesi. Ugesi unezidingo eziningi ofeka kuba zilandelelwe. Uma ugesi uhamba ubuya ubulala ingqalasizinda yethu. Uqhube ngokuthi ingqalasizinda isiyantenga kule ndawo njengoba abantu bezixhumela ngokungemthetho amanzi emzini yabo. Siweak ingqalasizinda yethu ngoba abantu abaningi ikakhulukazi le ward ekuthiwa ward 2 ematematolo bazixhumele bona amapayipi. Ngenkathi beyixhumela wona amapayipi ukuthi avuza kamapayipi. Okwesibili abantu bakithi ematematolo abanye babo abanalo iqiniso ngoba bathathe lokho kuthiwa amakhebuli ekhopha lawa axhuma ugesi Eskom ngawo enjinini bese kamazi ehamba bawathola amanzi. Kanti uveza ukuthi amanzi ematematolo ebetholakala kanti nabaholi bakule ndawo bayakwazi lokho. Amanzi asematematolo abehamba kahle bewathola abantu. Kodwa ngokwanda kwemindeni eyakhaya ematematolo agcine encipha amanzi. Ngakho lokho njalo kuba abantu bethathe amapayipi bayixhumela emzini yabo angabe safika la eyakhona amanzi. Kumele ngikusho ukucaca nje ukuthi ukuthi abaholi laba abakhulumayo into abayazi kahle le ukuthi abantu beba amakhebuli. Khona manjalo umbovu beseveza ukuba zikhona izithuthi manzi kanti baphezulu kwezinhlelo zokuba zilungiswe ukuze umphakathi uthola amanzi. Impela sawathenga ama-water tankers ama-20 kade ekhona ama-water tankers awu-8 ngoba lilodwa lagengqeka. Kodwa mancane angangenso yenyoni uma usubheka ukuthi ngaphezulu ukuthi abantu abasatholi kahle amanzi ngoba ugesi uyanqamuka uhambe ubuye. Kodwa kukhona futhi enye inkinga esinayo. Kwawona ama-water tankers awathenge emasha kuthi adinga ukuserviswa. Mase kuphele i-service plan yazo okuyimoto kuphela 2 years sefika siyi-service elethini. Kuyimali ke embeqolo. Uma siwayisa lapha emagarage la ekhandwa khona iservice wakhona sesesanqume enyangeni ezintathu njengoba kuya uJune nje sathi ake siqale senze ipilot ngokuthi siqashe thina omakhenika abazokhanda lezi imoto zethu baqalileke kuthe njengoba senze uhlahlo lwemali nje sijikeleza salalela inkinga zabantu zonke abayishoyo sase sithola ukuthi into ebaluleke kakhulu ekufanele siyenze ukuba futhi siqale sithenge manje amathulusi noma ama-spare parts ama-truck. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobe Kadladla ematematolo. Umphakathi wakuwadi 101 eMayville eThekwini usunxuse umasipala ke ukuthi uyisukumele phezulu inkinga yokungabibikho kukakhansela wewadi labo nelaboshwa ke ngonyaka odlule ngezinsolo zokubulala owayezoba ke ikhansela ngo2021 uSiyabonga Mkhize. Umkhize ke wadutshulwa bekhankasela ukhetho lohulumeni basekhaya. Namhlanje ke ithimba lihambele kule ndawo ukuyoxoxisana ke nomphakathi ngesimo senhlalo kulandela ke nengcindezi efakwa amaqembu ezepolitiki afuna ukuthi ke usomlomo axoshwe ukhansela umzimuni Ngiba osekupheleka unyaka esejele. Ilokishi laseMayville ingezinye zezindawo enabantu abaningi ngenxa yokuthi basondezele indawo zokusebenza. Umphakathi lendawo sikhulumela uthi ungabikho kokhansela bathwele kanzima ngoba kukho laba beka khona nentuthuko imile lomphakathi. Sibise sixoxisana namalungu omphakathi angathandanga ukuthwetshulwa noma ukuvezwa ngoba sabela impilo zabo ngoba le ndawo ingezinye zezindawo isimo sezipolitiki yakhona
esingenalo uzinzo. La eMayville udoti into esikhala ngayo kakhulu. Muningi ngohlobo olumangalisayo noma uqoqiwe kuyafana nokuthi awuqoqwanga, and then kuzoba imigwaqo ifile nje yonakele imigwaqo kanti ibhizi iyasebenza kakhulukazi mincane kuhamba nanezingane zesikole kakhulukazi. Ilokho nje sikhala ngakho manje ngasinikeza nje ukuthi udoti kube clean udoti ngoba bakhona abasebenzayo kodwa inkinga yabo nkosami nabo bayakhala ngokuthi istaff sabo sincane nama-truck abo futhi ayafa. Ilokho esikhala ngakho kakhulu. Ninezinto eziningi kuyona le ndawo. Indawo eziningi kakhulu nala eThekwini zinenkinga yamanzi nogesi. Siyazi ukuthi kunenkinga ye-load shedding but bese khona ezinye izindawo ugesi vele ovele uhluphayo kulona. Ungabikho kwekhansela kunilimaza kangakanani ekutheni nikwazi ukusizakala kwezinye izinto? Kuyasilimaza kakhulu ungabe bikho kwabakhansela kakhulu ngoba mhlawumbe ngabe kukhona sekwenzekile amanzi asinawo siyantanta mangabe sesiphelelwa amanzi sihambe sithi sowacela nase-police station nakhona sifike singawatholi sibuye namabhakede sihambe sicela emzini yabantu nogesi ngoba vele ke siya understand yelo shading kodwa kwawona ugesi awukho la ngaphakathi. Enye into evela kakule wadi isimo sezepolitiki esingenazo uzinzo. Nina njengabahlali niphila kanjani kuleso simo? Hayi sihleli. Ngizothi siyaphila ngoba phela sihleli. Ayikho futhi enye into esingayenza. Sibheke nje bona abaphathi ukuthi mhlawumbe nikhona okuzokwenzeka ngelinye ilanga sibone nathi intuthuko isifika. Ngoba iyona futhi edingakala intuthuko la eMayville 101 ayikho imjondolo nje isengangamaqabunga esihlahleni imjondolo akuphephile nje indawo eziningi eminye ilengele emfuleni njengoba izulu linetha njena kuyingozi kakhulu. Ey'ndaweni eziningi ezisukene emjondolo kuye kwande kakhulu ubugebengu. Linjani izinga lobugebengu la eMayville? Hayi siyakhala. Hayi ke ngasebugebengwini usaba emini ilanga libalele uhleli endlini usuke usaba kufanele uthi uhleli nasemini uvale ibetla guards ingcono ke bakhiphe ngaphakathi bayangenela noma uhlezi ngaphakathi nasebusuku kanjalo nje kuyaqhekeza nje ubugebengu budlange kakhulu endaweni yethu ewadini yethu. Phambilini usomlomo kumasipala waveza ukuthi bajuba ilungu lesigungu esiphezulu ngokuthi kube yilona eligada leward njengoba ukhansela esasejele. Ward 101 Sundu ukhansela Ngibo umeboshwa sathumela imember executive ukhansela uZamasokhabasi uyena ke osebenzisa umphakathi walapha kusuka ngeke esejele kuze kube manje. And from where I'm sitting with the speaker, I'm happy with her performance ngoba nami I do assist kwezinye izinto zakhona kwenzeka mhlambe nabe nenkinga ngitshene ngilekelele. Myself I'm involved e101 ngeyiningi umphakathi okhona uyangibhalela uyangifonela uyangithumela izinto kodwa ke Zamasokhabasi lapha uyena siza. Ngesonto ledlule iqembu Action SA labhekisha ngaphandle kwase City Hall lithi lifuna usomlomo axoshwe lo khansela njengoba sekuphela isikhathi singangonyaka engeze emhlanganweni nomkhandlu. Ethinta umasipala ngodaba longaqoqa kadoti awutholakalanga ukuphawula kanti manje kuvela ukuthi usuqalile umshikashi kwamagama abantu abaphakamayo abangamalungu ANC abagaqela ukungena kwesobukhansela njengoba usomlomo athembisa ukuthi kumhlangano olandelayo womkhandlu lenyanga uzobe seletha umbiko mayelana nezincomo ngokuthi isiphi isinqumo okuzomela umnyango ozokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ozosithatha ngokuxoshwa kokhansela wale ward bese kulindeleka ukuthi kube nokhetho lokuchibiyela. Ngodebo Sibisi ngiseMayville eThekwini. Umphakathi waseMabheka Ward 17 ngaphansi kamasipala waseRenkonyeni ogwini oluseningizimu nesifundazwe eKwaZulu-Natal uthi uhlalelo uvalweni ke lwezindlu zomxhaso nezingawela kubona ngenxa yokungalungiswa kodonga okufanele ukuthi livimba amanzi. U-Andrea Williams ongomunye wezakhamuzi uthi ke njengoba ke imvula eqale ukunetha ngesonto ntambama bona balalanga bekhipha amanzi endlini. Uthi okuhlungu kakhulu kuye ukuthi uhlala nezingane ezincane endlini kanti kakazizwe phephile njengoba ke liqhubeka nokunetha.
Njengoba izimvula ziloku ziqhubeke njalo nokuhlasela izingxenye ezimbalwa zesifundazwe KwaZulu-Natal, nomphakathi waseMabhek kuWard 17 ngaphansi kwamasipala iRenkonyeni ogunywe seningizimu nesifundazwe awusalanga ngaphandle njengoba bekhala ngezimvula ezicekela phansi izindlu zabo zomxhaso. Esinye isakhamuzi sihlala nabantwana abancane sithi sihlalele evalweni uma le mvula iqhubeka nokunetha ngamandla. Kanti nomgudu wambi wegcekeni ukuthi kulungisa ukwakhiwa kodongo oluvimba amanzi sekuphela amaviki amabili kungalungisiwe. Last night the rain had started again. My trench is getting filled again with water. This is like for the past 3 months it's been happening, it's going on. The people that our houses get flooded. Our children are getting sick because of all this rain that is flooding. The water's coming practically into our houses, which middle of the night we have to get up and we have to start mopping and sweeping all that water out. The walls are getting broken, they're getting damaged. Most of the retaining walls have also been falling down against the people's houses. So we've got a lot of fear that we're staying here. We're not safe actually with all of this. Lona wesifazana uthi akasazi bazolifunaphi usizo ngoba basizakali. Trench is filling up again with more water. We don't even know what's going to happen. I'm completely locked off in my shower after having a bath, trying to spill that water. The water just stands. It stands ample time. Until how long we're going to stay like this? We've got children here. Anything could happen. One of these children, as with this rain that's been coming down so hard now, this trench gets filled over to my knee height. We've got children. I've got another small little younger boy that comes and plays here with my son. I keep on calling for him not to go into that trench. These people that need to get paid, they need to come back and do their job because we are now tired. We cannot live like this. Esinye isakhamuzi sithi siyesaba kakhulu ngalezi imvula ngoba ezike zaba khona zimosha impahla yakhe yasendlini kanti okunzima kakhulu uhlala nesaguga. Our sofas and everything got damaged. We had to throw them away. Our wardrobes are damaged, but we have to keep those because we've got nowhere to put our clothes. So I'm living with an 87-year-old woman here. That's my mother. So why would they not help us when we need help? We're going to get flooded again. And more worse, the water's going to get into the house. Now, the last time we were 12 o'clock, me and my old lady had to sweep water out of my home. An old lady must come and wake up in her warm bed to sweep water out. We complained about that, nobody did anything. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamasipala iRenkonyeni ngodaba lokwakhiwa kodongo oluvimba amanzi kulezi ndlu zomxhaso ukuthi angenele ezindlini ayiphumelelanga. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisesayide eMabhek. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuya kulona. Asikubingelele siphinde sikwamukele futhi mongabeke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko kwizona ke sifolosa ngazo namhlanje. Uthukela liphawula ngenkinga yamanzi. Abayizwe yekhansela labo Lihola libe liboshiwe. Kanti ke bahlalele uvalweni eMabhek. Imeya kumasipala waseMsinga uDokotela uFelinkosi Isikhakhane ubeke eqhulwini ukuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya kulo masipala. Lokhu ke kuqhame ngenkathi umeya kwethula uhlelo lwentuthuko edidiyelwe ezindaweni ezahlukahlukene kulo masipala nokubala kuzoke iPomoroy, Uthukela Ferry kanjalo ke neKeysdrift. Usikhakhane uthi ukuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya ikhona ke okungadala amathuba omsebenzi ukuze abantu bekwazi ukuxosha ikati eziko. Umeya waseMsinga ubeke eqhulwini ukuthuthukiswa kwezindawo ezisemakhaya kulo masipala. Lokhu kuvele ngenkathi umeya kwethula uhlelo lwentuthuko edidiyelwe. UFelinkosi Isikhakhane uthi bahambela amadolobha amancane aseMsinga njengoba kuyiwo ayithemba labo kule ndawo. Nosuku lwanamhlanje selokhethile ukuba sihambele amadolobha ethu amancane siwathandayo kodwa ngoba ilona thembana lethu. Kuseni siqale lapha ya ePomoroy bese yokhuluma nabantu bakhona ukuba baqonde kahle ukuthi iPomoroy siyinakile siyayithanda eyethu kukhona futhi ukuyidevelopa okuthile sizoba nakho nesikuhlelile. Uqhube ngokuthi lesi isikhathi esihle sokuba bexhumane nomphakathi ukuze bazi ukuthi umphakathi udingani kulonyaka malo ozoqala ka2023-2024.
Sibese sisuka ke sesibuya sidlula eThukela Ferry la kuphithizela khona kakhulu ke lapho abantu baningi kakhulu nabo sixoxile nabo kakhulu ukukhuluma ngendaba yentuthuko nokusho nasePhomoroyi sibatshelile nalapha eThukela Ferry sibatshelile njengoba siseKeys Drift nakhona sizobatshela futhi ukuthi isikhathi esihle lesi sokwakha into ebizwa ngeIDP nokuthi ibudget yethu siyayakha sesiyayiqeda nje othanda ukufaka into ethile akayilethe masinyane ngoba sesizoyivala uma sivala sokoze kubonakala enyakeni olandelayo. Kanti abashayeli baseThukela Ferry badlulisa ukubonga njengoba umkhandlu kanye nomnyango wezokuthutha bezovula indawo yokuba bethelela izimoto. uHlangana Ndlovu uthi bayabonga ukubhekwa ngumasipala wabo njengoba bebebhekana nezinkinga kwezinye izindawo. Sithanda ukubonga kakhulu kumasipala waseMsinga ngosenzele kona ngama office akwa license because besokola even noma kuthiwa wenza iPDP bekufanele uhambe insuku eziningi untanta eMdlovane, abanye beze besizakale koDandi, abanye besizakale koMtshezi. Kodwa ngomasipala wakithi siyabonga kakhulu sesizokwenza izinto zibe lula noma sishintsha ama-change of ownership kuzoba right. Khona manjalo uMeya uSikhakhane ubesedlulisa ukuba bayafisa ukuba bexoxisane nomkhandlu wesifunda ngodaba lwamanzi ngenxa yokuxakwa ngumphakathi. Size sibe nesifiso ke ngenxa yokuxakwa abantu ukuba sibe nokuxoxisana nomzinyathi ukuthi basi-authorize basinikeze igunya lokuthi kube khona eminye imisebenzi esiyithathayo thina belokali ethinta amanzi ngoba sikwazi ukuvele siyisukele nje siyithathe thina ngoba mase kufika nama-auditors azosola ukuthi sasenzani uma sisebenza lo msebenzi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemsinga. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal usukhiphe isexwayiso ngezimvula ezinamandla nokulindeleke ukuthi ke zihlasele lesifundazwe nezingadala ke izikhukhula zishiya umonakalo. Kunxuswa ke abashayeli ukuthi ke baqaphele emgaqweni labo ke abakhele eduze nemfula nabakhe ezindaweni ezingaphansi bayanxuswa ukuthi ke basiqaphe kakhulu ke lesimo. Okhulumela ke lo mnyango uSiboniso Mngadi uqinisekisa ke ukuthi ke abezenhlekelele sebemi ngomumo. Izimvula ezinamandla ziqale ngesonto ukuhlasela izindawo eziningi kwisifundazwe KwaZulu-Natal, kanti umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni usukhiphe isexwayiso ngalezi imvula ezinamandla nezingadala izikhukhula zishiya umonakalo. Okhulumela lo mnyango uSiboniso Mngadi uthi umphakathi kumele uqaphele ngoba lezi imvula zingashiya umonakalo kanti nabashayeli kufanele bacophelele emgaqweni ngalesi sikhathi. Umnyango wezokubusa nokubambisana kanye nezomdabu KwaZulu-Natal usuxwayisa bonke abahlali bakwaZulu-Natal nomasipala ngemvula ezinamandla engase zidale ikhukhula engcenye ezahlukahlukene zesifundazwe. Imikhandlo engase iphazamiseke kakhulu ngalezi imvula singabala nje umkhandlo waseBaqulusini, eDanhauser, eDumbe, eMadlangeni, eNdumeni, eThekwini Metro, KwaDukuza, eMkhambathini, eNdwedwe, eNewcastle, eNquthu, uMdoni, uMzumbe kanye naseRenkonyeni eSouth Coast. Lezi imvula ke inamandla zingase ke zikhahlameze kakhulu izindlu zakhiwe ngodaka, imigwaqo, amabridge amafishane, imfula kanye nenqalasizinda engase iphazamiseke. Yiqhuba uMngadi uthi abezinhlekelele sebemi ngomumo ukubhekana nomonakalo ongasudalwe izimvula ezinamandla. Uthi lezi imvula zingase zihlasele kakhulu izindlu ezakhiwe ngodaka, umgaqo, amabloho nokunye. Umnyango ke usunxuse bonke imiphakathi kanye nabashayeli ukuba baqaphele kakhulu ngalesi sikhathi. Singakuphinde sikusho ukuthi izizinda zezinhlekelele zonke sezithintiwe ngalolu daba ukuba sesimeni zizokwazi ukuthi ziphendule lapho ngase kube khona nezinhlekelele. Imiphakathi ke eseyindaweni ezithanda ukuba amaphansi kanye nesibeduze nemfula iyanxuswa ukuba isiqaphele ngempela isimo uqinisekisa ukuthi awukho umphefumulo odlulayo ngenxa lezi zimvula. Kushaya isikhathi sokuthi siye emoyeni
Izimvula ezinamandla ziloku ziqhubeke njalo engxenyeni eziningi zakulesi sifundazwe. Ezindabeni ze1KZNTV, kubika uZamandosicele, ngisesayidi. Uthokozani Khumalo wakwaNyamazane eMtubatubo oneminyaka engama-61 ubudala uthi ukhathazekile ngesimo sakhe senhlalo njengoba ke ehlala yedwa endlini eyakhwe ngodaka. uKhumalo uthi unomshana wakhe obemnakekela naye kosemshiye Dengwane nalo lolu siza aphila kulo. Ubese nxusa ke noma ngabe ngubani ongaba namandla ukuba ke angenelele ngokumlekelela ke amakhelindlu ingaze kiwele phezukwakhe. Usizi lumilodwa kowesiliso sekhulile osehlala yedwa ngemuva kokushiywa ngumshana wakhe endlini yodaka akade behlala kuyo. Uthokozani Khumalo uthi ufisa ukwakhelwa noma igumbi elilodwa elakhiwe ngezitini. Khona ngiyafisa impela. Kungcono mhlambe noma uyiblocksana nje okuncane mhlambe kungangalokho. Ngoba thethe ngithi ngizama ukuthi ngingekelela okwana lelana. Ngoba lapha mbona ukuthi hayi thanda ukuwa ngoba kuyawa lapha nemvula iyangena la ngalezi khaya. uKhumalo ukhala nangomlisa Mumbe wakwamakhelwane wakhe onqwahe nekhadi lakhe lemali yesibonelelo sikahulumeni. uKhumalo uthi akayiboni kahle imali yakhe ukuthi iphelelaphi. Ayikhona ukuhlala kwami lapha kukabe ngoba yile ndoda lena iphethe ukuthi ithi yangiphekezela ngangcono ukuthi ngiphekezele isihlobo sami. Manje kasihlobo nokukasihlobo isona ngoba sasidla kanye. Ngafikela kubo ibona banginika indawo la. Ngayikhokhela. Manje ethanda ukuhamba nami le. Afikele ayihole imali angiyiboni kahle imali engihola ukuthi imali. Ngibone senginikeza 1000 nje kuphela. Ngoba uvele enze kanje uvela ngishiya phandle athatha ikhadi lami egijima yongena phakathi ebuye seholile no100 no1000. Kanti ke omunye wezihlobo zikaKhumalo uPhilisiwe Mlambo uthi uyafisa kube khona izinguquko mayelana nokuphathwa kwekhadi likaKhumalo. Ngasho ukuthi akulungele ukuthi ikhadi likamkhulu lingahlala kulomuntu ehlala kuye ngoba isikhathi esiningi sengeke ngabona ukuthi ngoba lingahlali kuye engasakwazi ukuyiholela yena. Isikhathi esiningi kuyahanjwa kuyoholwa kungakapheli ngisho u5 days eholile umkhulu akanakho ukudla akanalutho nje kodwa kade buye bonke abantu bayibola ukuyohola. Njengamanje nje ngoba sikhuluma njengamanje vele isimo nayibonela ukuthi kanjani kufanele ngabe noma nithole noma inkomisheti la ukhombisa kade ephozitive kodwa still akanawo lezo zinto lezi okhombisa ngosobala ukuthi vele uyayihola imali kodwa kunezinto ezingakwazi ukwenzeka ngendlela njengomuntu oholayo. uMlambo ubese nxusa ongaba namandla okwakhela umntunga uphahla olisesimene esingcono kunalo lahlela ngaphansi kulo ukuba angenelele. Into esingafisa kakhulu ukuthi ilungiseke kungaba ukuthi ethole indlu ngokumnakekela ke thina njengehlobo zakhe sesingathola amandla ukuthi nathi simenzele simnakekele ukuthi lo mandlana yakhe ayithola kuHulumeni nathi sifake isandla ukuthi njengomuntu omdala sikwazi ukuthi simenzele ukudla edle kodwa sihlula amandla endlu ngoba indlu nathi ngeke sikwazi kumenzela yona. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni kwaNyamazane eMtubatuba. Ake siphinde sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuya. Siyakubingelela sekwamukela mongabe usanda kusijoyina ezindabeni zethu nazi izihloko ezihamba phambili. Uthukela liphawula ngenkinga yamanzi. Abayizwe yekhansela labo Lihola libe liboshiwe. Kanti ke bahlalele uvalweni eMabhek. Ake sikubhekele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli li-18.35 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.20 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-20.28 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-2021 3 cent i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$75.30 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo.
Alokho engene njalo amazwi enduduzo ngokudlula emhlabeni kalowo hobe ngumphathi wezokuxhumana kwiqembu leMamelodi Sundowns uAlex Goldfingers Shakwane nodlula emhlabeni ke izolo. uShakwane udlula emhlabeni nje ubese ngumphathi wezokugqugquzela abalandeli kuleli qembu lasePitoli. uShakwane waziwa kakhulu ke njengomuntu obenothando olukhulu ngaleli qembu njengoba ke aqala engumlandeli walo kusukela ke esasebenza njengephoyisa kwaze kwaba ke uqashwa kuleli qembu kuba ke azosebenza kulona. Ngokwestatimende ke esikhishwe Sundowns imininingwane ngenkonzo yakhe yesikhumbuzo noyemgcwabo kusazonyemenyezelwa ke maduzane. Ake sikubhekele isibikezelo sezulu. Zulumnyama indlela zimhlophe zingaka hakade sikuphathele zona namhlanje sihlangabezene kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.